Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Sukwini la izolo uGeneral Mkhwanazi nethimba lakhe lamaphoyisa bagasele endaweni yasePoint lapha eThekwini. Indawo le yasePoint iyaziwa ke njengendawo ethengisa ama-drugs, enosisi laba abathengisa imizimba, nayo yonke into engalungile iyaziwa. Ngisho nezibhamu bayazi abantu abahlala ngakhona ukuthi uma sekuze kwashaya isikhathi santambama akuhambeki. Ifana ncamashini nendawo yaseHillbrow mangabe umuntu ohlala eGoli. Ngisho emini kuyashiwo kuthiwa qaphela awudlali ngefoni yakho noma kanjani uma uhamba kuleya ndawo, ngoba ngisho abantu abahlala khona abakhululeki nje uma behamba. Kodwa-ke enkulumeni yakhe abenayo uma ikhuluma namaphoyisa ngaphambi ayogasela labo egasele khona, uveza ukukhathazeka kwakhe nento emphathe kabi engisolayo. Ngiyasola, ngisho ukuthi kunjalo, ukuthi iyona emgqugqumezela ukuthi akasukume phansi basebenze namaphoyisa. Futhi nje selokhu ngamazi mina uGeneral Mkhwanazi kungokuqala ukumbona njengoba umbona ku screen sakhe efake i-bulletproof. Isikhathini esiningi ujwayele ukuvela, kodwa siyamazi ke ukuthi akayona lenhlobo ye-leader ethumelayo, uvamise ukuziyela. Yingakho abantu uma bemgxeka ukathi hayi, uma ngabe unombono woza wena usilide usikhombise ukuthi funeka senze kanjani. Lezo nkulumo ezikhuluma ngesikhathi besagxekwa kakhulu ukuthi bayadubula, wathi umuntu onenkinga endlela esisebenza ngayo akeze yena abe ingxenye ye-operation, asilide, asikhombise ukuthi funeka senze njani. Nalabo ababesho njalo bagcina bethulile ngoba kulula ukukhuluma, kulula kakhulu kabi ukukhuluma into uma engaqondene nawe. Ngizokucaphunela le nkulumo yakhe ayikhulume namaphoyisa bengakayi ukuyogasela lapha, kodwa nje ukuveze ukukhathazeka kwakhe okufuneka namaphoyisa akawaphethe bayibuke lento abayisho, nalaba angabaphethe bakamanye ama-province abayibuke lento eshiwo uGeneral Mkhwanazi, ngoba ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu. Kodwa ngaphambi kokuba ngicaphune uGeneral Mkhwanazi, ngesikhathi uPresident Cyril Ramaphosa bekanesona, uthe uzodeploya amasosha endaweni enjengase-Western Cape nase-Gauteng ukuze akwazi ukulekelela esigabeni sozamazama nalento le yamageng. U-CIC uJulius Malema uma esekhuluma nabezindaba yena ukhulume kanje. Leader of the EFF, Julius Malema here. Mr. Malema, let's start with the good. What did you appreciate in that speech? Well, I appreciated the intervention by the army in the areas where gangsterism has taken over the streets of our townships. And that is a confirmation that the South African police services have dismally failed. The president is just scared to say they've lost confidence in the South African police services, hence the army. And we are happy that the army is coming. We are going to restore law and order. Balekile le nkulumo eshiwo CIC la. Ngiyazi ukuthi ivile mayelana noMkhwanazi. Omunye uzozibuza ukuthi kungani ngicaphuna uCIC, ukuthi uveze iphuzu lokuthi upresident uthatha isinqumo sokudeploya i-army ngoba ebona ukuthi amaphoyisa ehlulekile ukwenza umsebenzi wawo. Kanti lo mlayeza awufikanga ngokufana kubantu laba kade bewulalele. Ngicela uzwe la. We have to make the people feel the authority of the state. KZN must be the place that's going to be feared by criminals. We must do so much that the security company must not take away our jobs. We must be present. We must do so much that the government does not see the need of bringing the army, because we are here. The moment we hear, I worried yesterday when the president says displaying the army, and I said, oh yes. That means the men and women that I'm leading will not be competent if they are saying the army comes in. Do you agree? Yes, sir. So you're going to be that much firm. You're going to service the community so much that you take back the authority and the respect that you deserve. Uyizwile inkulumo ka-CIC. Ukudeploya kwamasosha kusho ukuthi amaphoyisa asehlulekile ukwenza umsebenzi wawo. Yingakho noGeneral Mkhwanazi ekhathazekile ngoba uma kudeploya amasosha kusho ukuthi amaphoyisa ahlulekile ukwenza umsebenzi wawo.
So lento eshuwo uCIC yile eshuwo ulo uGeneral Mkhwanazi futhi yiyo lemkhathazile uthi ukukhathazekile kwaba worried wabona ukuthi labantu akabalidayo bazothathela umsebenzi wawo amasosha. Okwesibili, abantu bomphakathi njengami I prefer i-private security company kunanamaphoyisa. Uma nje kungathiwa ngikhethe yikho nje ukuthi ngoba imali anginayo bengingakhetha ukuthi kube ne-private security company or i-ADT noma yini ngoba i-effective ukudlula amaphoyisa, yet amaphoyisa anama-resources amaningi ukudlula i-private security company. Kodwa uthi ufuna babuyise leso sithunzi KZN. Akagcinanga ngokusho njalo, uphinde wakhuluma kanje. So I challenge you to set yourself a target. The target that you reach is the one that's going to make you go home early. How about that? What is it that you want to achieve this evening? I hear the brigadier talking, but I want to hear from you. What is it that you want to achieve this evening? Can somebody tell me that this is what I wish we can do tonight? The commander has got his own target, but yourself, is there anything that you feel it's a target that you, if you could achieve this tonight, you will be satisfied, then you can go home? Go back. Go back. Carry on. Just carry on. The serial number, Yeah, go with it. I'll give it to you now. Yeah. Okay, David. Yeah, go. I'm sorry if I Wait, just hold on. wrong. Alpha. Bafo, yeah, pump. No, yeah. Senzo very David. Oh, let's go. Hold against the wall.
Tell him, Bobo, and Uyasho ukuthi bekuphume ngisho ugeneral. Uma ubonana kukhona ngisho amamember we-NIU. Hayi kuyasho ukuthi kuphume i-head office. Cha sinethemba ke uma kwenzeka kanje. Kodwa lento esho umkhwanazi ufuna bayithathe serious. Uma upresident ezethatha isinqumo sokudeploy i-army ebekhona amaphoyisa ukusho ukuthi amaphoyisa wawenza umsebenzi wabo. Ngakho ke amaphoyisa afuneka azibambe iziqine ngempela. Lento ukuthi kudutshulwa abantu noma kanjani nje kulimala abantu noma kanjani. Kodwa amaphoyisa ekhona sekufuneka iphele.